omnyama odlela zimhlophe ngokukhulu kuyithoba kuyintokozo ukukhuluma nawe mina ke ngopastor Ningi intshisekelo esinayo ngeyokuthi ke silethe ulwazi libe sobala libe seyithebeni bese ulusebenzisa sivakashela udokotela uManzini dokotela kunjani Ngiyaphila kunjani pastor Winning siyaphila nathi kuyintokozo ethu yaphila abantu banenkinga kungenzeka njengamanje la ukhona ubukela umfanekiso oqoshiwe unayo ngomunye wabanenkinga ethi ayibesimile kunaleso besikhuluma ngayo abantu banenkinga asebahambile baya kodokotela lezi inkinga zangalunga behlulekile odokotela mhlawumbe kwangaphathelele omunye useke wakhulekiswa waye abantu abakhuleka mhlawumbe abangabathandazi bamkhulekisa nakhona mhlawumbe kuyafanana waye esontweni bambeka iguqo bamkhulekisa iguqweni akufanani noma umehluko akawuboni dokotela esimele njengana leso niyakwazi ukulekelela siyasithi umuntu akayinikele sibone ukuthi siye lapha nathi la njengabodokotela sinayo i-x-ray yethu yasedlozini eyayisuke ibuke sibiza ukuthi ukuhlola ngamathambo ngafeni nibona ukuthi kahle hlena njengoba lonke seyibodokotela kwangaphathelela waya bambeka izandla mhlawumbe ababeka izandla hayi kwafanana esontweni bamkhulekisa hayi lutho nina nifike lithi nifike nibuke lapha ku x-ray yethonga sibese siyabona ukuthi nansi inkinga la ekhona ngoba abantu abaningi sebehambile bayinikela impela ke emasontweni asisho ukuthi ningasonti kodwa ikhona inkinga esesihamba abantu badibane nazo eyisuke zingasafuni isonto kodwa zifuna isintu njengoba zifuna isintu bangizwe kahle abantu azisho ukuthi njengoba zifuna isintu yekela isonto zifuna ukuthi zilungise ngokwesintu bese ungaqhubeka ubuyele kuphi esontweni ukhonza uNkulunkulu wakho ngoba inkinga ezinye ungashaya ngaphansi ngedolo uze livuvuke ajika bemnyama uzile nokuzila inyanga yonke ungadli kodwa inkinga ibese ilokhu ithi mina ngimile la ngifuna isintu abanye balahle amasiko ngoba abazali babo babatshela ukuthi cha asingeni leyo nto thina sidalelwe ukusonta kuphela kodwa umntwana sekathe uyahamba kuphuma indaba yesintu nawe nje umdala umelapho usewunenkinga ungazi ukuthi uzophuma ushonephi ngalenkinga namhlanje ngithi kini babukeli ake nisukume niyobheka ngaphandle hayi ukuthi yekana amasonto qhubeka usonto ube kodwa inkinga zakho soyilungisile lapha ngaphandle thina la nje ngoDr Manzini sengidibane nenkinga eziningi nabantu abaningi abazi ukuthi uzophuma shonephi aqonde kuphi sekalahle ithawulo omunye sekafuna nokuyibulala ngenkinga nazo ulahlekelwe umsebenzi ulahlekelwe iyo yonke into seyathe uyathandaza nemthandazo seyabona ukuthi ngathi uNkulunkulu ngilahlile ngathi mina akasangifuni uNkulunkulu bayashona bayaphela ekhaya kubo akazi ukuthi ukwenza kanti mhlambe kwabe kwintambo bafakwele intambo bafakwele nje izibhadi kunesipoko esibahluphayo bashawe ngezipoko bashawe ngamabhadi bafakela umeqo akazi ukuthi lento uzoyenza umeqo ngeke ulaphe ngomkhuleko ngisho ungakhuleka ilanga lize liyophuma awungeke awulapheki ngathi ikhona into ethi ifuna isintu iyenzwe ngesintu izolungiswa ngesintu kodwa akusho ukuthi njoba iyenzwa ilungiswe ngesintu so kumele uyeke inkolo yakho ukuyothandaza ngasesontweni cha nami ngiyathandaza babukeli ngiyakholelwa futhi nakuNkulunkulu nguyena onikeza wonke lamakhambi enginawo uwanikeza amandla ukuthi sikwazi ukunisiza uma ukhona lapho wena mbukeli la uhleli khona bengicela ukuthi lo dinga usizo ngempilo yakhe seyixakekile akasakwazi ukuthi ashonephi
sokuvalekile kumnyama phambili kumnyama emuva akasazi ukuthi aqonde phi akathintane nobaba uManzini owasethembisa ku 073 812 4743 073 812 4743 iyatholakala na ku WhatsApp leyo number. Ngiyabonga. Kushuthi ngamanye amazwi into oyivezayo wena dokotela ukuthi spectacularity kungenzeka umuntu abone kushona ekhaya athi hayi mhlawumbe kushona ngenxa yokuthi hayi vele bese kufika isikhathi kanti cha isikhathi besingakafiki nedi kunelumbo elikhona kodwa lokho kuyobona ukuthi abantu abeze ku x-ray yethongo kuthiwe kubukakala ukuthi i-x-ray ibona ukuthi labantu bashona ngoba bekufanele bashone noma ingenxa ukuthi bekunoma ukhokha uelumbe elithile eselahambe labekwa la kulabantu lokubelandwa lo umuntu othile waloko aphendula washona aqala wasiyaphendula ukuthi esalilanda laba bantu sebahamba ngokulandwa hayi ngoba bese kufika isikhathi uyayibona kodwa lokho kubonakala ukuthi kuzwe x-ray so enye into futhi oyishona dokotela ukuthi esimeni sokuthandaza kungenzeka ulokuthandaza kanti cha lento le eyenziwe le yakhiwe noma ungayikhulekela wena kodwa ngento ukuthi mhlawumbe kuneyingidi kuneyikhiye ifasi kuneyibopho ezibophe ezaqinisa ukuthi la mabhawudi lawa angeke sibophela ukuthi noma sasisenza isifungo sokuthi angeke akhumuke until sibone ukuthi afaswe kanjani bese siyabona izinto ezinjalo ingakho ukuthi kubalekile ukuthi akusetshenziswe ini lamabinoculars etho. Ngiyabonga pastor ukuthi ubachazela abantu ngoba lento ingaleyo ndlela ayibeka ngakhona upastor lana ukuthi uma ngikhuluma nge-x-ray abantu abaningi sebangaze bamangala ukuthi kanti i-x-ray le yakhuluma ngayo ubaba uManzini yipi sikhuluma ngokuhlola sikhuluma ngamathambo sikhuluma ngedlozi ufike lapha nokomoya sibe sikuhlole ngokamoya sikuhlole ngokwedlozi silahle ithambo idlozi libe khona namathonga kini sikuthi sibe necommunication ukuxhumana ukukhuluma ukuthi inkinga yasuka la yahlala la uma nifuna ukuyixazulula qalani la ningaqali phezulu nize ngicabanga ukuthi ezinye inkinga nanithathe nikhe phezulu inkinga nithi hayi sesilungisile kanti kumele kutholakale impande yakhona isisusa sakhona ngoba isihlahla akwazi ukusinqampula phezulu ungakhiphanga impande yaso uthi sowusikhiphile kumele usikhiphe sonke nempande ukuze isihlahla leso ukwazi ukuthi aseze ukumila sikhule futhi sikumoshela umuzi. Ngiyabonga abalaleli kakhulu kube injabulo ukuthi nibukele lo mabona kude wethu ngethemba lo lwazi esilinikeze lona liyokwazi ukuthi nilisize. Siyabonga. Thokoza.